mara amabili abafana yinkinga lapho. Mara kuyafana nje nazo legunyaza amantombazane lezinto ezibaleka ukupheka lezi. Abona bengithengena nkunzi yami ngangena mfitshami ingane zangibamba left and right ngabulala usitshela manga ile story lesana lesisayeke so akinjuthi akunamanga kaninjuthi jetsilana jetsakhela nje ibone lami lithama lami nje bavaya story bongcwaba isihlobo kanje imali awulama sinastafira so ntana indle yami I have an idea. Angisi namba nathi. Yeah, samba nani? Imoto kabani le? Imoto eTamalanga. Uyinhle yasiya kuphi? Sedladleni. Okay. Yasivuliwe na. Yini Themba? Wangahlaliseka nje. Kwenze njani? Ngiyabona. Awusulisisanga kahle mawuphuma etoilet. Buyela. Mzwakhe. Mkhaphe. Maniqeda niyolala sokusebusuku. Hayi ke ngishayami-ke ngoba wena sewuhleli kahle lapho uma ngiceda ukumthinta Izosikisa uphinda sibona asilima ayisaniphephi ayisanamuhla kanjani uyabona awusibabodi for sure ngicabanga ukuthi awuhlali la egazi ngihlala khona la emsimini Manqoba mara kuza kanjani ukuthi ngakwazi mina ngiyacabanga ukuthi olile lakha livumile ukuthi ufunele ngaphandle amara vele nami ngizoyenza kanjalo ifuna umuntu omuhle kaso olimo njengawo abengimvuma phumele ngaphandle vele impela busy eshelwa idididi ngaphandle ungitshele vele geza ngisi You're a child, right? So what do you do for a living? ngipilot kahle kahle vele ngisebenza 3 months yabo kule 3 months ngoba Nasekudala kwesitshana. Ngibuye last week. Oh Nkosi, uNkulunkulu wethu, ngiyakhuleka baba. Ngiyacela Nkosi yami ukuthi ube nayo Manqoba. Lapho ekhona uNkulunkulu wethu omuhle. Ngicela ukuthi lapho ekhona baba umvikele. Can I have your license, please? Oh, mina guys, angifuna ukubona. Ngicabanga siyaboshwa lana yo. Manqoba. Udelfred. Ebusuku awubanda uhamba nawo. Hayi impintshi zami kahle. No, there's no problem, sir. Kodwa yazi kusoxabana yezo. Hamba. Ngibonga uDelfred. Wena. Ejo. Pelo tumanga. Yabona uRose. Uyindala nje straight injwayela. Yemshaphi mntwana. Wena sifele. Baba kanti kambani? Yona wenzani? Ngiyakhuleka baba ukuthi uphinde ube nayo ustrike. Ngoba naye inkosi akekho la ekhaya, uye etshwaleni. Ngiyamkhulekela nophindi akekho la ekhaya Nkosi yami ukule boyfriend yakhe eNigeria. Nkosi ngiyabakhulekela labantwana ukuthi lapho bekhona Nkosi yami ubavikele ube nabo iba nabo ube muhle ngekhathi zonke. Ngiyacela Nkosi yami ungipha amandla ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Amen.